sikulenkinga nje indaba yalokho ukuthi sihlanganisa imember ye-National Executive Committee ibe uminister ibe iparlament ibe konke. Uzozilusa kanjani umuntu? Uzozilusa kanjani? Laba ke abaphethe iparty okanye iqembu leli, umkhonto wesizwe uzokwakha amabhizinisi, ungathathi imali yabantu, uzokwakha amabhizinisi akhiqiza imali yokuholela izisebenzi zabeyiphethe i-National Executive Committee ukuze kungabi khona ubugebengu, kuhlukane. No minister akuze uthathwa nje umuntu esingamazi.